Quase? Estou vendo uma estação semana na Manje manisebenza lonke nami nemahotela. Emahotela. Angazi ngehotela. Akuye lo uthobile lokuqeda ukukhuluma nefoni. No, ake ngithule ngikhuluma na phone. Kahle. Hawu. Angizokwenza kuya. Nazi ithombe zini. Nazi ithombe zini. Ngiyangiphoqa ngisho ngikhumbula ifoni. No. Akusiye. Akusiwe wena lo. Lenda ichaza ukuthi ubani kwenzakalani. Yasho. Andile. Uthando sibiza ngothando ngoba sizitshela ukuthi uthando uthando akusiluthando uma ungakathandani nomuntu okuthandayo azoba nguthandiweyo wakho naye akuthanda wesethandwayo.